uNkulunkulu akakulonde vele phusha uphumelele Pastor Winnie. Qikelela ukuthi inamba isenza kusongo 9 ya 5 November kuphela Monday to Friday on WhatsApp uyafona. Uma selishonile ilanga ungifonile. Uma unani ngakashaya kuseni ungifonile. Monday to Friday uyafona, Saturday and Sunday uyafona. Pamela Chula. Ngicela ukubuza Pastor, cha niphupha amanzi ahambayo. Kwamuke isicathulo nawo lawo manzi clean. Nawe muka nophaqa uyisenyokene Navy. Umuke isicathulo simuka nenyokene siyamuka kunenyokene Navy lapha emanzini. So akachaza ukuthi icathulo ngezakhe noma ezomunye umuntu leyimukayo. One ngokujwayelekile uma kwenzeka uphi icathulo uPaul obumazimuka nomfula lokhu kungenzeka wena usukuzolahlekelwa utho olubalekile noma umuntu omkhonzile losukulahlekelwa. 2 kwesinye isikhathi umnyanga ibeka kanje lento uma uphi icathulo uPaul obumazimuka nomfula lungasho ukuthi kungenzeka uzolahlwa uzowaliwa ushiwe umuntu omthandayo. So kuyenzeka futhi umuphupha icathulo uPaul umazimuka nomfula lusho kungenzeka kunomuntu angasandluli emhlabeni ningalindele ngenxa yolaka leyidalwa noma kodwa akwabanyise ungenxa ukuthi ulaka leyidalwa noma ngenxa yemimoya bese uyagoduka. 4 kwabanye ke uma kuphi icathulo ngabe uPaul olubumazimuka nomfula ngoba leli ishu lingenzeka uwe lo noma omunye umuntu okuzophoqeleka ukuthi alandele ubizo nentwaso ngokuhamba kwesikhathi. So umunye umuntu angaphupha icathulo zimuka kuhamba nomfula zimuka zakhe yanyoka le kanti uwena kunesimo sizokuphoqa ukuthi ngabe uwe or omunye umuntu esomphoqa ukuthi alandele ubizo. Ngovela nje wena uthola into zakho ibhede uthi hayi so yena uyaphoqa manje ulandele ubizo. Siyabonga.